Okay. Okay, let us pray. Dear Lord in heaven, we would like to thank you for granting us this opportunity, for allowing us to meet as we are about to begin the study. We pray that you bless us with your presence and with your Holy Spirit. Help us to understand every word that will be delivered to us. May the study bring us closer to you and to understand you better and better our relationships as individuals. This is our humble prayer in Jesus' name. Amen. Amen. Greetings again and happy Sabbath to you all. So, if you have any question, I think you can just stop me and then ask the question related to the study. And if you have clarification questions, please just feel free. And I can't see the screen, so it's just, oh, sorry, sorry, Xolani. All right, no problem. Siyabingelela nonke, isabatha lihle kulina. Ah, sizoqala ke isifundo sethu. Cela ukuthi makunemibuzo ekhona nibuze imibuzo exhumane nesifundo esosenza. Mangabe khona la nifuna ukuchazelwa kabanzi khona, ningasho futhi sizokwazi ukuthi sizame ukulekelela la singakwazi khona. Okay. So my study, it's actually going to be the Old and the New Covenant, that which was covered by Milton yesterday. Isifundo sami ke sizohambisana nesifundo sikaMilton sayizolo ke esihambisana ke nesivumelwano esisha nesivumelwano esidala. Milton spoke about it yesterday. UMilton ukhulume ngakho ke izolo. So I'm going to approach it from a different perspective. Sorry. I'm going to approach it from a different angle. Okay, ngizozivela ngendlela ke ehlukile kunalo le kunaleyo uMilton bekayisebenzisa izolo and try to just help us to understand what exactly we are dealing with. Ngizama ukuthi sizame ukuzwisisa sisonke ukuthi kahle kahle into esihlangane nayo yini. So, but then before we start our lesson, I'm just going to start with something that is just offside from what we are actually going to be talking about. Ngaphambi kokuba siqale ke ngizoqala ngiveze ke okungaxhumene nesifundo ke okuseceleni ngaphambi kokuba siqhubeke. But I'm going to connect this to what I want to share actually, or to have a better picture of what actually we will be talking about. Kodwa kuzohambisana nalokhu ke esizobe sikhuluma ngakho namhlanje. And then I will follow with the problems and then come with the solutions the afterwards. Bese ngilandela ngey'nkinga sihlangabezane nazo bese ke kuze ke isisombululo ke noma ke okukwazi ukuthi kusisize kulezo y'nkinga. So our to start our lesson, we are going to be looking at a poem written by John Godfrey during the time of 1872. Sizoqala ke sibuke ke inkondlo eyabhalwa uJohn Godfrey ngo-1842. I know there are many people in our midst, or some people, they do like poetry. Ngiyazi ukuthi bakhona ke abaningi bethu bayathanda inkondlo. It's a parable. Ngasho ngithi umfanekiso ke futhi. So this parable we are going to be learning about, it's actually about the blind man and the elephant. Lo mfanekiso esizobe sifunda ngawo ke indoda engaboni kanye nendlovu. So you have we you have the first you have six people, you have six men that are given an elephant to they one they have never seen this elephant, they have never seen an elephant before. Kunamadoda ayisithupha kahambayo ayobona indlovu kodwa ke Okuhlaba umxhwele ukuthi abakaze babone indlovu ngaphambili. So they are all blind. Ba abantu abangaboni emehlweni. And all of them, they are going to inspect every part of they are going each is going to give be given a part of the body of the elephant to inspect and to see what it is. Omunye nomunye wabo uzophiwa ingxenye ke yomzimba ah noma amalunga womzimba ke wendlovu ukuthi bawubukisise bawathinte bazame ukuthi bazwisise ukuthi kuyini kahle hle lokho. So when the first man approached this elephant, they touched the bowl of the elephant as they began. Excuse, what's the bowl, mntase? It's isisu, I think isisu. Oh, okay. Ah, omunye wabo mayeqala ke uthinte isisu ke sendlovu le. And then but he responded by saying, "Oh, this elephant, the elephant, it's like something like a wall." Wayesethi ke indlovu lena ifana nento engathi ibonda kanje. And then the second one approached Ah, owesibili weza ke yena. And he also touched, got a feeling of what a tusk is, iphondo le lakhona. Lo munye ke wathinta uphondo lakhona ke. And then he was like, "Oh, it's like a spear." Wathi ke ngathi inkemba. And the third one approached Owesithathu wasondela naye. And wa oh, and then yena, the person got hold of the trunk of the elephant, Lo putting his munye hand on ke the trunk. Wathinta umboko ke wendlovu. And then he was like, "Oh, an elephant is like a snake." Wathi mangathinta umboko wendlovu wathi hayi indlovu ke ingathi iyinyoka. And the fourth one approached Owesine weza naye. And then he touched the knee of the elephant. He felt the knee of the elephant. Lo wesine wathinta ke idolo lendlovu. And then he was like, "Oh, an elephant is like a tree." Wathi yena hawu indlovu iyafana nesihlahla. So you can just imagine all these four people, they are giving a perspective of what they have touched. Uyabona ukuthi laba abane bonke baphana ngento abayicabangayo noma indlela ababona ngayo noma ababheke ngayo izinto ngendlela ababethinta noma abazwisisa ngayo. And then each they are giving a different perspective from the other one. Omunye nomunye uveza ngendlela ke azwisisa ngayo. And then the fifth one approached Owesihlanu ke wasondela naye. And then he touched the ear of an elephant. Wathinta indlebe yendlovu. And then he marveled and said, "Oh, it's like a fan." Ah, wayesekethuka ke athi hawu ifana nefeni. If you can remember the olden days, they would use these big leaves to create a fan, something to mark something when it's hot to blow yourself cold air. Angakukhumbula kudala ke bebasebenzisa ke icembe lesihlahla ukuthi ke bazame ukuthi ukushisa lokhu baphephethe umoya ngakho. And then the sixth one approached Eyesithupha ke yasi indoda ivela nayo. And then he began to touch oh, the tail, the swinging tail of the elephant. Wayesethinta ke umsila ke wendlovu. And then he was like, "Oh, this elephant, it's like a rope." Wayesethi ke le ndlovu ke ifana nentambo. And they began to, I'll use the word, to dispute amongst themselves. Base-ke beqala ukuphikisana babodwa. Remember, these people, they are all blind. Khumbule bonke labantu ababoni emehlweni. And each have touched a different part of the animal, the elephant. Omunye nomunye wabo uthinte-ke ingxenye yomzimba ehlukile yendlovu. And then now they each think that they have the whole picture of what an elephant looks like. Nomunye nomunye wabo ucabanga ukuthi banesithombe esiphelele ukuthi indlovu ibukeka kanjani. We know that an elephant does not look like a tree. Siyazi ukuthi indlovu ayibukeki njengesihlahla. It does not look like a snake. Ayibukeki njengenyoka futhi. It does not look like a wall. Ayibukeki futhi. It said And it there doesn't look is like what? A wall. Or ayibukeki njengebonda futhi. It's because of we know what an elephant is. Yingoba siyazi sinamehlo sayibona indlovu siyazi ukuthi indlovu iyini ibukeka kanjani futhi. It's because we have the whole picture of what it looks like. Yingoba sinesithombe siphelele sokuthi indlovu injani ibukeka kanjani futhi. But these ones, they don't even have a picture of what an elephant looks like. Kodwa laba ngeshwa ke abanaso isithombe sokuthi indlovu ibukeka kanjani yona. They only touched that part of the body and then they came out with the conclusion that they came out with. Bathinte nje leyo ngxenye yomzimba base beza ke nokuphelele abakucabanga emqondweni wabo ukuthi indlovu ibukeka kanjena yona. And each they became concrete on what they touched, that it is what they say it is. Bonke bona baqinisekisa kulokho ke abakubambile ukuthi yilokho ke abacabanga ukuthi kuyikona. So the moral of the story, Esikufundayo ke kule bali, without reading this paragraph actually, singafundanga ke le ngxenye paragraph, I think it's that perspective we always think whenever we have a part, we think we have a whole. Yilokhu esihlale sikucabanga ukuthi masazi ingxenye sicabanga ukuthi sazi yonke into. I think you remember the study that was done by Elder Pamanda. Uzokhumbula isifundo esayenziwa umdala uPamanda. That the part does not equal a whole. Ukuthi ingxenye ayifani nokuphelele. So you need other perspectives as well to make a whole. Udinga ezinye ingxenye ezingenelelayo kulokhu ukuthi zihlanganise zenze into ephelele. So did we get that story? Ngabe sizwisisile ibali leli? So you take this story Uzothatha le bali and you take that, you juxtapose it with the following story. Uyalithatha le bali uqhathanise ke nale bali leli ke elizayo. You have 7 theologians sitting around the table. Unabafundisi abaye bahamba bofundela ubufundisi bahlezi ke etafuleni. You have Catholics, you have Adventism, you have Protestant, you have Evangelicals, you have Lutherans and Anglicans. Baphuma emabandleni ahlukile ke njengoba seyashilo uthatha abanye ama-Adventist, abanye ama-Lutheran, abanye ama-Baptist, abanye aba-Evangelical ngokuhlukahlukana kwabo kanjalo. They have a Christian worldview. Banomqondo noma babona izinto ngeso lobuKristu. And they think they know who God is. Bonke bacabanga ukuthi bayamazi uNkulunkulu ngubani. Are we together on that part? Ngabe siyahambisana kulokho? So they think these people, they know who God is. Bacabanga bona ukuthi bayamazi uNkulunkulu ukuthi ubani. So If you were to trace back all these churches that I have mentioned, Ma ungabheka wonke lamabandla engingawabheka noma engingakhuluma ngawo manje, we will see that actually these churches, they are Christians, number one. Sizobona ukuthi okokuqala ke lamabandla ke amabandla ahambisana nobuKristu okokuqala. And then other churches, where when it comes to Catholic Church, we know that it was the church that was living within the 1260. Masibuka ke ibandla laseKatolika, siyazi ukuthi ibandla beliphila ke ngale minyaka ka-1260. And we know that's the church that shaped Christianity during that Dark Ages. Siyazi ukuthi lona bandla ke elenza ubuKristu bube yilento ebuyiyona ngaleso sikhathi, isikhathi sobumnyama. And when you look at that church, which, okay, you remember that we did the seven churches. Uzokhumbula ukuthi sakhuluma ngamabandla ayisikhombisa with Doreen's lessons. Masifunda ke kwisifundo sikamdala uDoreen. And when you look at what she was saying about the seven churches, Mawubuka lokhu umdala ebekhuluma ngakho ke xhumane namabandla ayisikhombisa, the Catholic Church became this apostate church. Ibandla laseKatoliki ke lelaba leli bandla leli elingcolile leli. And it ruled or it managed to have so much influence Liye during that lakwazi 1260. Liye lakwazi ukuthi libe nomthelela omkhulu ke ngaleso sikhathi leso se-1260. And the churches that will be coming afterwards, Amabandla alandela ngemva kwalo, they got to they were they their worldview also got contaminated because of that. Indlela ababona ngayo umhlaba yaphazamiseka ngenxa yalokho. But it's not only the Catholic Church, but when you come to Protestant churches, Akusiyo amaKatolika kuphela kodwa mawuza nakuma-Protestants futhi nawo, they just have the a certain worldview of Christianity, of who God is. Banendlela yobuKristu ababuka ngayo, abacabanga ukuthi uNkulunkulu ukanje ngendlela bona ababuka ngayo. So even Adventism after 1798, Nama-Adventist ke ngemva kwa-1798, as much as they managed to shift away from the views that the Catholic Church had, njengoba ke bakwazi ukuthi basuke ke endleleni yokubona njengamaKatolika or how the Protestant churches were seeing the world, noma ke lamabandla ama-Protestants indlela bewabona ngawo umhlaba, there's a certain remnants of that there were certain things that they still infiltrate, managed to see as there's other people. Kunento ke ebeziyinsalela ke ebezenza ukuthi bababone ngokufana nalabo abanye abantu. Because they all had what? This Christian worldview. Ngoba bonke banendlela yokubuka ehambisana nobuKristu. And they all had this view of a setting of this God. Banalokubuka okukhona ke waloNkulunkulu thize. So the each they would be looking at God and then they would say God looks like this. The other one would be saying God looks like that. Bebathi bake mabebuka uNkulunkulu bakhanda uNkulunkulu engqondweni zabo owenza umqondo kubona, abanye bazothi ubuya kanje uNkulunkulu nabanye bathi ubuya kanjena uNkulunkulu. But we know that as time progresses, when it comes to our time, Siyazi ke ukuthi makuqhubeka isikhathi ke kuze kufinyelele kwesethu isikhathi, when we began to understand the methodology better, masizwisisa ke indlela yokufunda yethu kangcono, We got to be able to move away from these certain views that they had. Siye sakwazi ukuthi sisuke kule ndlela yokufunda ebebaba nayo. Of taking a one perspective and thinking that's the whole picture of the matter. Lento yokuthi bathathe ingxenye eyodwa bayitshela ukuthi ke kuphelele yikho konke lokho okukhona. So we took a different approach of wanting to look at the whole picture to be able to tell who God is. Sisukile kulowo mqondo wokuthi sithathe ingxenye eyodwa yokubuka into bese sizitshela ukuthi isithombe siphelele uNkulunkulu uyena lona. I hope the story makes sense, or at least it tries to make sense. Ngiyathemba ukuthi ke ibali leli liyawenza umqondo noma ke liyazwisiseka kahle. Are we together? Ngabe sihamba sonke? Yes, no? Yes, certainly. Yes. Okay. So, I'm done with that part of the introduction. Ngiqedile ngaleyo ngxenye ke yesingeniso. But we will continue to refer to it once we come to the end of the lesson. It may not be today in the other lesson that I'll be doing, maybe next week. Sizoqhubeka ngayo mhlawumbe siphinde sikhulume ngayo uma sesiqedelele isifundo. Kungenzeka kungabi namhlanje kodwa ke masithola ithuba mhlawumbe evikini elizayo ukuthi siqhubeke ngaso isifundo. Because this week the lesson will not be completed. Ngoba kule viki angeke sikwazi ukuthi sisiqede lesifundo. Okay, so when we look at where we are in time, masibuka la sikhona ngesikhathi, people are concerned. Abantu ke baxakekile bayazibuza. And people, they say, many people probably they will be saying we are no longer following the Bible. Abantu abaningi bayibuza ukuthi mhlambe asisalandeli yini iBhayibheli. We don't no longer follow what Ellen White is saying. We are chopping down what she says about the end of the world. Sithatha konke lokho bekukhulunywa Ellen G. White sikubhekela le ngaphandle asakubuki nokubuka. We are coming up with our own understanding of how the end of the world looks like. Abanye baze bathi ke siye sihambe siyofinyelela ekutheni siza nokuqonda kwethu ukuthi ukuphela komhlaba kuyobukeka kanjani. Which is contrary or is different from how Ellen White puts it. Okuphambene naloko okushiwo Ellen White noma ngendlela abeka ngayo. Ellen White will say that at the end of the world you will have a threefold union. U-Ellen White ke uthi yena ekugcineni noma ekupheleni komhlaba uzoba ke nengqantathu ke ezihlanganayo. What will that threefold union be, as Ellen White says? Kuzoba yini ke ungqantathu lona akhuluma ngayo Ellen White? It's a question. Kuwumbuzo. Twin, I see you are unmuted. Twin, ngiyabona ukuthi ke uvula imic yakho, mhlawumbe khona ofuna ukusho. You asking the threefold union in Ellen White's time? Yes, what Ellen White would say threefold union is. Yebo, ngibuza lokho ukuthi ungqantathu umbiza ngokuthi kuyini ke uEllen White? Well, the dragon, the beast and the false prophet. So the beast was the papacy, the false prophets were the Protestants, and the dragon, the whole world. Okay, uTwin uyachaza ke ukuthi bekukhona udrago isilo kanye ke nabaprofeti bamanga, uveza ke ukuthi ke. Can you repeat them, Twin? Ukuthi which one is which? The Protestants, the PPC, and Ama-Protestants the ke uPhepesi. and the, And then as I'm as not quite as catching between. I don't know if it's network or, but it's okay. So it's false prophet. Abaprofethi bamanga. What is the other one, Jade? Say the dragon, the beast. The dragon. Uba Drago. And then the beast. The beast. Yes. The silo. So we understood. We Ellen White will give a different perspective of what actually these three things are. Uza ke nomqondo ohlukile Ellen White ukuthi kahle kahle lo nqantathu uchaza ukuthini. Different from the one we are holding today. Okuhlukile kunalokhu ke esibona ngakho namhlanje. Because we are what are we saying the threefold union is? Ngoba thina Different sithi from ke what Ellen White was saying. Sithi lo nqantathu uyini namhlanje okuhlukile kunalokhu bekushiwo ke uEllen White. Anyone? Ngabe ukhona ongasichazela? We say the threefold union, it's the Republican Party, the woman, and the beast. Where the Republican Party is the, or the beast is the presidency. Sithi ke isilo The woman kuba umongameli, then owesifazane kube Trump. Owesifazane ke kube uTrump. And then the head And or the what? king is the presidency. Bese ke The ikhanda beast is the nomkhosi ke presidency. kube umongameli noma umbuso. And then we have the 10 horns, which are the Republican Party. Sinempondo ezilishumi ke ezingama Republican Party. Okay. So what would Ellen White say the woman, the beast, and the dragon is? U-Ellen White bekathi uDrago ke isilo kanye ke nama-prophet bamanga bayini? Well, the dragon is is spiritualism. UDrago The beast is ke the papacy. imimoya. Bese ke isilo ke kuba uPapacy. And then the Noma false prophet uPapa. is apostate Protestantism. Bese ke abaprofethi bamanga ke kube ke ama-Protestants lawo. So looking at how different our what we say these things are to how Ellen White been documented say the things are. Masibuka ke ukuhluka phakathi ke kwendlela uEllen White abona ngayo lo nqantathu nangendlela thina sibona ngayo. Do you think for an average Adventist, will they take what you are actually saying to be true? Ucabanga ukuthi ke umzalwane ke wasenkonzweni ye-Adventist uzokwamukela lokho okushoyo ukuthi kuyiqiniso? Will they accept that you are putting aside what Ellen White said, and then you are now inserting Donald? Okay, sorry. No, it's okay. Ucabanga ukuthi bangakuvuma lokhu okushoyo ukuthi akusaseyikho lokhu uEllen White akushoyo, wena ke uzufaka abakho ke noma ufaka ukuzwisisa kwakho, ufaka uDonald Trump lana ngaphakathi? It's a question. Kuwumbuzo. Completely no, they would never accept it. Futhi uyachaza ukuthi cha, angeke bakwamukele. They For will them, never accept. Yeah, for them, if I can expatiate just a little bit, for them, even the methodology used to interpret the scripture, like when Paul says, women, those things that Paul used to teach, that women must be quiet in church. And then when the new methodology came, explaining that that is not relevant anymore, they were complaining that we are doing what you are changing the Bible. Nangendlela ekwenziwa ngayo, bona bakholelwa ke kulokufunda kwakudala, bazo quote uPaul ukuthi uPaul wathi abesifazane mabahlale phansi bangafundisi, kodwa thina ngendlela yethu yokufundisa ishintshile, abesifazane ke bayama bafundise, bazothi bona cha, indlela esenza ngayo sishintsha kwa iBhayibheli, asiyenzi ngendlela ekuyiyona. And though inconsistent they are, but they are just adamant that they holding on the Bible and the Bible alone. That's how they misquote even Ellen White. Noma ke bangahambisi izinto ke ngendlela ekuyiyona njalo njalo, kodwa ke bakholelwa ukuthi bona babambelele eBhayibhelini, iBhayibheli lona kuphela. Ah, noma ubuka nje ku-Ellen White ke, abamchazi ngendlela aza ngayo yena kahle kahle. And remember, So, just lastly, yeah. Okay. No, you can continue, Futhi. Okay, I remember when we're introduced in the impact or the way we understand the, I mean, Trump and Putin, those studies about Trump and Putin, I used to share with the elder when I come back from church. Masikhuluma ke ngabo Trump no Putin, bengivama ukuthi ke ngisherele ke abadala ke mangiye enkonzweni. The elder that I used to stay with was annoyed, saying that the thing of Trump and Putin won't take us to heaven, it enters nowhere. Wayecikeka ke leyo mdala ngangikhuluma naye, wathi indaba kaTrump noPutin angeke sise ezulwini ke, akusikho isidingo sokuthi siyikhulume nokuyikhuluma. So that's how out they are. That's the Adventists. Indlela engingasho ngithi ama-Adventist babona ngayo. Okay. Thank you, Futhi. Siyabonga futhi. So remember that when we started, Ukhumbule ke masiqala, we said that we're gonna start with the problems because of Si- people are okay. Yes, ungaqhubeka. Sithe sizoqala ngey'nkinga Or what has changed in our walk with Christ up until this point. Noma sikhulume ngaloko kwashintsha ke ohambeni lwethu noKristu. Because people, they were concerned that we are doing away with the Bible and do away with the SOP. Ngoba abantu bebakhathazekile beyibuza ukuthi kungani sishintsha izinto, sishintsha nangendlela ke iBhayibheli esho ngayo. And we really have moved away from the Bible. We really have moved away from the SOP. Ngempela ke sisukile ke eBhayibhelini, sisukile futhi nasemoyeni emoyeni wesiprofetho. Because how things are actually being written and interpreted there, it's not how we are also interpreting the matter of the world. Ngoba indlela ekukhulunywa ngayo izinto nangendlela ezichazwa ngayo mandulo akusiyo indlela khona manje sikhuluma nesichaza ngayo izinto thina. Some of the things we have just scratched them completely. Ezinye izinto nje siyazisusa, sahambisani nazo nje nhlobo. Just like the one Futhi is saying of a woman should not say anything in the church. A woman is not supposed to be an elder or a teacher. Njengale yokuthi ke owesifazane akumelanga asukume ebandleni asho lutho noma angabi umdala angafundisi, asahambisani thina nalokho. So when we look at these changes that have taken place, Masibuka kulo lonke ushintsho lolenzeka, if they had happened all at the same time, I don't think we would will be here. We would have remained. Mangabe lo shintsho lonke lenzeka-ke ngesikhathi esisodwa, angicabangi ukuthi ukhona omunye noma oyedwa wethu ongabe uye wasala. But it had happened progressively. Some noticed, some did not notice. Kodwa kwenzeke kancane kancane, abanye babona, abanye zange babone. And the reason was it's because of we still held on to this Christian worldview, just like Adventism. Ah, kodwa sesabona ukuthi ke kwaba ke noshintsho oluba khona masibuka ke nakuma-Adventist. So, like another challenge when we move away from the one of the threefold union, Ah, enye ke inkinga esezaba khona masibuka njengoba sisuka kunxantathu lona, we know that we are no longer applying the threefold union as Ellen White will apply it in her books. Siyazi ukuthi ke asambuka unxantathu njengoba u-Ellen White wayembuka ngakhona. And the other one, we know the study of Deuteronomy chapter 22. Siyazi ke masibuka isifundo sika Deuteronomy chapter 22, We know that it we are we just scratched the chapter siyazi ukuthi ke i-chapter yonke siyayisusa nje because of it it's no longer applicable for us in our time. Ngoba ke ayisawenza umqondo kwisikhathi sethu esiphila ngaso. And then when we look at the view we had of Ham when the Bible says that he saw his father's nakedness, Indlela esibuka ngayo Ham, iBhayibheli malithi uyabona ubunqunu bukababa wakhe, we know the views we had of that story. Siyazi ke indlela esibuka ngayo masibuka leso sifundo. It be it, today it, it it's a total different story from what we can read today. Namhlanje ke kuhlukile kunalokhu ke ebesikufunda ngaphambili. Because we would say the nakedness means Abraham's nakedness. Ngoba ke sizothi ubunqunu Noah's nakedness, sorry. Ngoba masiveza ubunqunu sizothi ubunqunu bukaNoah. But in reality, we know it was the abuse of the mother. Kodwa ke eqinisweni siyazi ukuthi bekuhlukumezwa umama. So when our views on marriage, Indlela esibuka ngayo umshado, we used to have a certain view of what marriage is or is supposed to be. Besinendlela ethize esibuka ngayo umshado noma indlela umshado emele ube ngayo. One, we thought everybody must get married. Qala besicabanga ukuthi wonke umuntu kumele ashade. Two, we thought the marriage is only between men and a male and a female. Besicabanga futhi ukuthi umshado uphakathi kowesilisa nowesifazane nje kuphela. But we know that that's no longer the case. Sesiyazi ukuthi akusaseyona indlela yokubuka izinto noma akusiyo indlela izinto ezingayo kahle kahle. People can choose not to marry. Abantu bangakhetha ukuthi bangashadi. And people can choose to marry whoever they want, despite the sex. Abantu bangakhetha futhi ukuthi bashade noma ubani abafisa ukumshada kunganakwa ke ubulili. So, you see, we have drifted, so we have been drifting out from these models of Christianity. Sisukile ke kule ngqondo zobuKristu noma le ndlela ke abacabanga ngayo. So another one, it's when we look at it, our views on the fifth kingdom. Masibuka ke imbono yethu ke masibuka ke umbuso wesihlanu. We did the study some other time back, Sayenza isifundo ke ngaphambili, which is the study that has been done so many times before. Kuyisifundo esesenziwe ke ikhathi eziningi. Which was actually showing that when we speak about the fifth kingdom, we are not actually saying it's not the papacy as we would teach in Adventism. Siyazi-ke ukuthi masifunda-ke ngombuso wesihlanu-ke siyasiveza ukuthi akusiyo umbuso wompapa njengoba sasifunda ngakhona. Because in Adventism, we believed that actually this fifth kingdom, it's the papacy. That's how we would interpret it, or we would say it even when we would be teaching. Ngoba-ke ku-Adventist le sasifunda ukuthi-ke umbuso lo nompapa sasifundiswa lokho sifunda lokho yikho besikwazi. But the methodology brought us back to be grounded and to be consistent in what we are actually saying. Kodwa ke indlela esifunda ngayo iyasisiza ukuthi ke sicikelele sihlale sizinze kulokhu ke esikufundisayo. Ukuthi if when you look at we you when you look at the first kingdom, Ukuthi ke mawubuka umbuso wokuqala, if it's we need you need to be able to trace it through ukuthi what is it throughout to the kumele end. Uzame ukuthi ulandelele ukwazi ukubona ukuthi uyini oze uyofika ekugcineni. So it brought us to the issue. So it brought us to be consistent whenever we are reading. Isondeze eduze ukuthi ke sikwazi ukucikelela sihambise izinto kahle ngendlela emele sihambe ngayo masifunda. Going back to the issue of marriage, Masibuyela ke endabeni yomshado, when we look at the subject of divorce, masibuka ke kwisihloko ke sokuhlukanisa, we know it's just recently that it has been refined. Siyazi ukuthi kumanje njengasekudala la izama ukulungiswa khona noma ichazwe kahle kabanzi. Our views on divorce, it was that of Christianity, of other Christian denomination. Indlela ebesibuke ngayo ke isihloko lesi sokuhlukanisa ke besibuke ke ngobuKristu obukhona jikelele emhlabeni. It was no different from the views that Adventism held. Bekungahlukile ke nendlela ama-Adventist abuka ngayo ukuhlukanisa. That you can be able to divorce for any reason. Ukuthi uyakwazi ukuthi kube nokuhlukanisa kuyisizathu nanoma isiphi esikhona. So if you have not watched that studies, Uma ungabe awukaze uthole isikhathi sokuthi ufunde lezo yifundo, please, I'll encourage you to go back and rewatch those studies and see what the movement stand is on the subject of divorce. Ngiyagqugquzela ukuthi nizame ukuya kulezo yifundo nifunde nibone ukuthi-ke i-movement imephi makufika-ke kwisihloko sokuhlukanisa. So you see, if you were to go to Adventism, Uyabona-ke uma ngabe bowuzoya ku-Adventism, and then you will teach such things, bese ufundisa lezi zinto, they will stone you ungalimala kakhulu. Because you are teaching things that are actually heresy. I don't know if the right word is heresy, but to them it would look like you are doing away with whatever they stand for. Bangakukhanda ngamatshe ngempela ngoba kubona kuzobe ngathi ufundisa into ekungeyona uphambana neBhayibheli uphambana naloku abame kukona. Because you will be trampling upon their statements of divorce. Uzobe uphambana ke nendlela noma labame khona makuza kwezokuhlukanisa. And you can just imagine their conviction over the issue of marriage when it comes to who to marry and what to do. Uzokhumbula nanokuthi ke mababuka umshado jikelele ke siphambene nabo ekutheni ke kumele ushade bani kanjani. To them, this is an holy institution. Kubona ke kuyinto engcwele kakhulu lena. And imagining telling them that a woman and a woman can marry. Cabanga ke usubatshela ukuthi wesifazane nowesifazane bangashadana bodwa. You can choose, a man and a man can marry. Futhi ke noma bethanda ke owesilisa nowesilisa bangashada futhi ngokunjalo. I hope when I put it like that, you understand what I'm saying. Ngiyathemba ukuthi mangibeka ngaleyo ndlela uyakhona ukungizwa. And you can be able to picture how far we have went or how far we are. Sorry. Ngiyacabanga ukuthi siyakwazi ukubona ukuthi sihambe sayofikaphi, ngiyaxolisa ngalokho. Any questions so far? Any contributions so far? Ngabe khona umbuzo noma ke ukugcwalisa? Okay. No questions, no contributions. Hi, Tato. Yes, Obakeng. Yeah, no, thank you for this reminder of what we have learned and where we are. Okay. Ukukhumbuza nje akuloko esikufundile nala sikhona. I once, when I was home, I shared the study of Lot's wife with my dad at that time. Kuye kwenzeka-ke ukuthi ngesinye isikhathi ngisekhaya ngakhuluma-ke ngesifundo sikankosikazi kaLothi nobaba wami. And I was surprised when he said to me, "No, I once heard this study from the former president, Pastor Stiba of TOC. We now they have their own conference." Ngiye ngamangala makathi no uye wasizwa lesifundo-ke kwi-president yabo uPastor Stiba ngenkathi bahlangene kwi-conference. Yeah, and it was not for the first time, but then, when he was asking some questions around it, no, but where do you get this? And I tried to explain how it came about. Bekungasiyo okokuqala-ke ukuthi abuze ukuthi lezi zinto uzithathaphi, ufunda kanjani, kuza kanjani ukuthi ufinyelele-ke kulokho ofinyelele kukona. Yeah, giving the picture of how our methodology works, but he will take it only on one side, but not understand the other side of it. But what the long and short story of it is that even though there's bit of light from their side, as long as the methodology is wrong, they might not understand it the way we do. Okubaphinde kubalimaze-ke ukuthi-ke abanayo i-methodology noma indlela esinayo yokufunda, ukuthi-ke noma ukukhanya kungaba khona ngenxa yokuthi abanayo indlela yokufunda esinayo, abakwazi ukufinyelela-ke ekuzwisiseni izinto ngendlela esizizwisisa ngayo thina. Yeah, that was interesting for me. Thanks. Kungihlaba umxhwele lokho, ngiyabonga, yiko bengifisa ukuthi ngi-share. Okay. Thank you. Thank you so much, Obakeng. Siyabonga, Obakeng. So, our other worldview or view we had was of the seventh kingdom. Enye indlela ebesibuke ngayo umhlaba ke ilombuso wesikhombisa. We used to think, or I'll say I used to think before, I think it was 2018, 19, around there. Indlela engivama ukucabanga ngayo ngabo 2018 2019 ngalezo zikhathi. And it was I was still part, I was in this movement still by that time. Bese ngikhona la ku movement ngaleso sikhathi. Even going to 2020, Noma siya ke ku 2020, The view it was that when you come to the seventh kingdom, Besikubuka ke ukuthi mawuza ke kumbuso wesikhombisa, we have a beast that is actually dying and it's going to be resurrected at the end of the world. Sinesilo ke esifayo esizophinda sivuke futhi phambili. So we thought I used to think that the papacy is going to resurrect in that worldview that I had. Bengicabanga ke ukuthi umpapa uzovuka ngale ndlela ke yokucabanga komhlaba ebengibona ngayo. Remember that the fifth kingdom, we used to say that it is the papacy. Khumbula ke ukuthi umbuso wesihlanu besithi umpapa. And then I would think that at the end of the world, it says that it's gonna resurrect. That means the papacy at the end of the world is going to resurrect. Njoba ke bekufundisa ukuthi ke izovuka lesilo, bengiye ngicabanga ukuthi ke ekupheleni komhlaba umpapa uzovuka. And I don't think that's the view I only had. And many others, they did hold to that view that the papacy was going to resurrect at the end of the world. Akumina ngedwa bengicabanga ngaleyo ndlela, abaningi futhi bebacabanga ngaleyo ndlela ukuthi umpapa uzovuka futhi. Just like he was in power during the 1260. Njengoba ke wayephethe ke ngesikhathi se-1260. Go to the fifth, the seventh is like the fifth. Kuthiwa ke owesikhombisa uyafana nowesihlanu umbuso. Revelations chapter 17 says it in the following. URevelation 17 uchaza ngale ndlela. Is, was not, shall be. Ukuthi ukhona obeyakhona akekho manje kodwa uzophinda abe khona. Yeah, but so that shows that he's gonna resurrect at the end on the seventh kingdom. Ibonisa ukuthi ke ngombuso wesikhombisa uzovuka futhi. Yes, I think that's I said it, Gabo. So that's what we used to think. Ngiyacabanga ukuthi indlela ebesicabanga ngayo leyo. The worldview we had. Indlela yokubona umhlaba besiwubona ngayo ngaleso sikhathi. Even how the end of the world is going to look like. Nanokuthi ke ukuphela komhlaba kuyobuya kanjani. So in connection to that, Mangixhumanisa nalokho, when he resurrects, the Sunday law will come. Ukuthi makevuka umpapa kuzoza ke Sunday law. Just like he, during the 1260, was the one who introduced the Sunday worship. So at the end of the world, Sunday observance, it's gonna be the main issue. Njengoba ke ngaleso sikhathi ke se-1260 uye waletha ke ukukhonza ke ngesonto, sesacabanga ukuthi ke ngekuphela komhlaba kuzokwenzeka kona lokho ukuthi alethe ukukhonza kwesonto futhi. That's the worldview I had. Indlela ebengibuka umhlaba ngayo. But some of the people I know, they also used to teach that amongst us. Kodwa abantu abanye ke nabo abakhona movement bebekufundisa lokho. And that's the worldview we held to. Indlela yokubuka umhlaba besibambelele kuyona sonke. First of all, is the fifth kingdom, which is the papacy. Okokuqala ke besibuka ke umbuso wesihlanu ke kumpapa, which is wrong. Ekungeyona ngaleyo ndlela. And this kingdom, it's gonna resurrect again at the end of the world and bring persecutions. Sibona ukuthi ke besibuka lo mbuso njengombuso ozovuka bese ke uletha ukuzingelwa. That's why many people ran to country to countrysides, and we were so terrified. 2020, 2019, because we wanted to go to the wilderness. Yingakho ke abaningi bahamba baya ke ehlane ke noma kuma countryside bebabalekela okubi okuzoza ngenxa yendlela besifunda ngayo. You remember how many mistakes we have done. Uyakhumbula ukuthi amaphutha maningi kanjani esiwenzile. We others did not just sell their properties, others left their work. Abanye azange nje bathengise ke iy'ndawo zabo, abanye bayeka nemisebenzi, cabanga. And they ran away to the countryside. Babalekela ehlane ke noma kuma countryside. And all because of the worldview we held to. Nje ngenxa yokuthi besibuka umhlaba ngendlela ethize. We thought that the persecutions are going to resurrect as the seventh kingdom is rising as well. Besicabanga ukuthi ukuzingelwa kuzovela njengoba ke kuvuka umbuso wesikhombisa. And the Sunday law was upon us. Nanokuthi ke i-Sunday law ke noma umthetho wesonto ususondele ulana kuthina. And if you are found to be a Sabbath keeper, you will be killed, just like they were killed. The Waldensians were killed during the 1260. Mawugcina isabatha ke bowubulawa ke njengoba ke ama-Waldensians bewabulawa ke ngo-1260. So we were very paranoid. Besihlukumezekile. And we were very fearful. Besinokusaba okukhulu futhi. We were very skeptical. Besingathembisisi ke noma yini. So even our understanding of the Sunday law, Nokuzwisisa kwethu ke i-Sunday law, when you compare it to what it is today, masibuka nalokho ekuyikona namhlanje, you know that if you were to go to an Adventist church or do a lesson on this subject, yazi ke ukuthi mawuzoya ke ebandleni lama-Adventist bese wenza ke isifundo ngalesihloko, you will have to work very hard. Kuzofuneka ukuthi usebenze kanzima. One, you have to change them to how they even view Ellen White on this subject. Kuzomele uqale ubashintshe ngendlela ababuka ngayo Ellen White makuza kulesihloko. You have to change even the methodology they are using to approach it. Kumele ushintshe ke nendlela yokufundisa abeza ngayo mabeza ke kule fundo. Because their worldview is still the same as that of the Protestants today. Ngo indlela ababuka ngayo izinto iyafana nangendlela ama-Protestants abuka ngayo izinto namhlanje. And which was the view that we also held to. Okay. Ebekuyiyona ndlela nathi besibuka ngayo. And when we look at what the Sunday law is today, it's nothing to relate it to any Sunday signatures or whatever. Masibuka ke ukuthi Sunday law iyini namhlanje, akuxhumana kuhlangana nokuthi ke iSunday noma imithetho yakhona, into ezikanjalo. So if you were just to sit back and think about it, Sunday law and voting. Ma What's the ungahlala ke story? Ukuthi uzame ukuyicabanga ke ubuke ke iSunday, ubuke umthetho oxhumana nayo, akukho okuhambisanayo. Already, even by saying that we have passed the Sunday law, Mark, you are just even the word itself, it's just making you look silly. But we don't have any better word to use for now. Ya, noma ubona nje ukuthi sisasebenzisa lelo gama elithi Sunday law kusenza singabukeki singabantu abenza umqondo, kodwa ke alikho igama elingcono esingalisebenzisa ngoba sajwayela lona. I hope I make sense of what I'm of on what I'm trying to say. Ngiyathemba ukuthi lokho engizama ukusho kuyawenza umqondo. So I need to wrap up. So When you look at the subject of the view we had of Revelation chapter 17 and the woman, Masibuka ke indlela esasibuka ngayo masibuka ke uRevelation chapter 17 nowesifazane. We used one. I used to think that it's obviously the papacy. Okokuqala ke nami ngangicabanga ukuthi ke umpapa. And when you look at chapter 17, verse 5, where it speaks about the mystery Babylon, Masibuka ke ku-chapter 17 verse 5 ke lana khuluma ke ngeBhabhele. And you look at that she's the mother of all harlots. Bese ke uyabuka ke kube nencazelo ukuthi umama wazo zonke izifebe. So it but when you say that it's actually the papacy or the Catholic Church, it will make much sense. Mawubona ke ukuthi ke Catholic ke kuyaxhumana nalokhu, uyabona ukuthi kuyawenza umqondo. Because you are the following statement will be saying that the daughters are actually the Protestants. Ngoba ke iyaveza ukuthi ke amadodakazi iyona ama-Protestants. So we need to be able to see all these changes as they have been transpiring. Ah, sizobona ke ukuthi kuye kwenzeka ke lokho bekwenzeka. And we need to be able to trace back all these things as God has been leading. Kumele sikwazi ukulandelela lezi zinto njengoba uNkulunkulu ebesivulela ukukhanya ezama ukusibonisa. There are other subjects, like the way we used to approach prayer, it's totally different from how we have understood prayer now. Nangendlela ke besibuka ngayo umthandazo ihlukile kunangendlela esibuka ngayo umthandazo namhlanje. And how we used to approach public evangelism, I don't think we approach it as we used to before. Nangendlela ke besibuka ngayo izinto nje bekungasindlela esibuka ngayo manje. Because when we look at public evangelism, Ngoba sibuka nje i-public evangelism, we used to think that we will be going on this quest, we will be going on this journey to go and save souls just like the disciples. Besithi masibuka izinto zovangelo sicabanga ukuthi ke kubalulekile ngoba kufuneka ukuthi siyosindisa imiphefumulo njengoba bebenza ekuqaleni. At Sunday law, this go, at, 30, at Sunday law, just like in 34 AD, there's going to be this earth shaking. People will be joining this movement. Besicabanga ke ukuthi makufika isikhathi esithize abantu ke kuzofinyelela ukuthi kumele bangene ke bajoin i-movement lena yethu. Because of the worldview we have. Ngenxa yendlela esasibuka ngayo umhlaba. And when you come to think about it, how many people have joined? Mawuyicabangisisa lento ukuthi bangakanani abantu ke abaye bangena abasuka khona ngaphandle le. And how many people have joined from Adventism? Nanokuthi abantu abasuka ku-Adventism abaye bangena bangakanani. It was all based on this salvation based on individuality. Bowubona ke ukuthi ke kuhamba ngabunye ngabunye. We had this worldview that salvation it's about individuals. Besinalo mqondo ke ukuthi ke utsindiso ke ihamba ngamunye ngamunye. When we look at the priest, Masibuka ama-priest, when we look at the Levites, masibuka ama-Levites, a Levite, not a Levites. Masibuka umLevi, When you look at Nethinim, mawubuka ke nomNethinim, because it's an institution, it's not singular people. Ngoba ke sibuka ke uhlaka lonke, asibuki nje umuntu ngamunye. So we know what we okay. So we understand what we have been through. Siyakuzwisisa ke esesahamba kukona nesidlule kukona. We understand the studies that which we have received. Ah, siyabona ke sikufundane kumele sikubone. But probably we have not, probably we may not have seen how we have moved away from this group of theologians who are viewing God as this collective, but in their different way. Siyabona ukungaqheli ngokuphelele kungendlela laba ababona ngayo noma ngithi lama theologians ke abaye bafunda ke ngobuKristu obuthize. We have moved away from this worldview. We are moving away from this worldview of Christianity. Siyasuka sisukile ke kule ndlela ke yokubona ubuKristu ngalendlela abaningi ababona ngayo. And we are actually having a different experience that we did not even anticipate. Siba ke namava ahlukile ebesingacabanga ukuthi singahlangabezana nawo. And I have done the problems or the changes that have occurred. It's not, it's just the minor of them. There might be others as well. Kube noshintsho ke wabukhona mhlawumbe ke akusiyo ushintsho olukhulu mhlawumbe kodwa singalindela ushintsho olukhulu olusangeza. So with all this, what we have went through today, Kukho konke lokhu esisakubuka namhlanje, it's just to try and show you actually where you are, ukuthi sizame ukubonisa ukuthi ukuphi manje, and we need to trace back ukuthi how did you get to be where you are. Nanokuthi ufike kanjani uzube khona la ukhona khona manje. So you need to understand your present to under you need to understand the present. Uyadinga kubalulekile ukuthi u-understand noma uzwisise manje lakho, so that when you go back to the past, you know exactly what you are tracing. Ukuthi mawubuyele emuva uyazi ukuthi yini oyibhekile kahle hle. And then you know exactly where you are actually going. Futhi uyazi ukuthi uyaphi. So my study will end here for today. Isifundo sethu sizoma lana kwanamhlanje. And then if there's any questions or clarifications, people, they can ask. Mangabe kunemibuzo noma ke incazelo efiswayo umuntu angabuza. But I will try to continue and some it's a study that was done by Blessing of the New Covenant and the Old Covenant. Isifundo ke esenziwe ke uBlessing ke ekhuluma ke ngesivumelwano esidala nesivumelwano esisha. It's very packed. It's doing injustice to it when you just put some few words there and there, because it does not even make sense what you're saying. Sisifundo esigcwele ke abubi khona ubulungiswa uma uthinta lapha nalaphaya. Kuyafuneka ungathi ungasizwisisa usibone ngokuphelele. So yes, I will stop here because of time. Ngizoma lana ke ngenxa yesikhathi, ngiyabonga. Questions? Imibuzo? Additions? Ukugcwalisa? Going once, going twice. Hello. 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 Yes, Nicholas. Nicholas. Yes, please. Thank you so much for this presentation. Siyasibonga isifundo, Thato. Yeah, my contribution is actually in a form of a testimony. Ukugcwalisa kwami ngiye kuzovela ngendlela yobufakazi. Yeah, since you have just given us our position in terms of our worldview being different from that of other Christian denominations. Njengoba ke uvezile ukuthi indlela esibuka ngayo umhlaba ihlukile kunalamanye amaKristu akhona. I think I've been I've been I have actually benefited a lot from this presentation because I've had a question from one of my sisters. Ngingasho ukuthi ngizuze lukhulu kulesifundo ngoba kuke kwaba nombuzo komunye wabosisi bami. Only yesterday, they were asking me, Izolo lokhu bengibuza when she was telling me that since Sabbath is about to begin, we will be. She was actually commenting to say how will be the services. Eh njengoba ke bekuzoqala isabatha selivule bekubuza ukuthi ke kuzohamba kanjani. So I was just telling her that it's no longer the usual Sabbath services as we used to do, going to meet at the church, congregation like that. Ngase ngimchazele ukuthi yazi akusafani nakuqala njengendlela besijwayele ngayo ukuthi sizohamba siye enkonzweni sifike sikhonze ngendlela ebesenza ngayo kuqala ku-Adventist. So to cut a long story short, they were shocked actually to say, how are you trying to tell me you're no longer as an Adventist? I said, no, I'm still an Adventist. Bebathukile ke bengibuza ukuthi awusaseyiyo awuseyena um-Adventist, ngithi cha ngisewuyena um-Adventist. Because they also were Adventists before and they left the church. Ngoba nabo bebangama-Adventist ngaphambili base baliyeka ibandla. Yeah, he's now doing these other evangelical sectors. Bangene kulama sector ama-evangelicals. So they asked me if I get time, I should actually narrate to them what differences are there between what I'm believing now and what we used to believe in Adventism. Bebasho ke bathi mangithola isikhathi bayafisa ngibachazele kabanzi ukuthi iy'nkolo zihluka kanjani kunalokhu besikukholwa singama-Adventist kuqala nalokhu akukholwayo manje uNicholas. So I'm just saying I benefited a lot from this study because I'm going to relate to them some of the world views we have now as opposed to the ones we used to have. Ngasho ke ngithi ngizuze lukhulu kulesifundo ngoba ngizokwazi ukubachazela ukuthi umehluko ukuphi kunalokhu besikukholwa kuqala nalokhu esikukholwa manje. Thank you. Ngiyabonga. Thank you, Nicholas. Siyabonga, Nicholas. Remember. Uzokhumbula. Whenever you are doing a study, do it in a format as if you are doing it for little children. Ma wenza isifundo ukhumbule ukuthi usenze ngathi usenzela abantwana abancane. In a form that's gonna make so much sense to you. Ngendlela ezokwazi ukuthi yenze umqondo kuwena. And it's gonna help even those whom you are actually sharing with. Nanokuthi ikwazi ukusiza labo bafundisayo wena. So that you give them something that they will want you to come and share again tomorrow. Ukuze ukwazi ukubanika into yokuthi ngakusasa beze bazokwazi ukuthi bafise ukulalela futhi. You just give them a peanut butter today so that tomorrow they can ask for jam. Yeah, uzobanika nje okuncanyana okuzobenza ukuthi bahalele ngakusasa. So we should not be doing as we used to do as Adventists. Akufuneki ukuthi senze ngendlela esasenza ngayo singama-Adventist. Some other people left, right and center. Sishaya abantu ngapha nangapha. And people, they don't even desire us tomorrow. Abantu abasasifisi ke ngakusasa. So yeah, thank you so much, Nicholas. May God bless you, my friend. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu Nicholas, ya uNkulunkulu akubusise. Okay, I want to try to respond to this accusation that we've moved away from the Bible. Bengifisa ke ukunanzelela kulokhu ke abathi sisukile eBhayibhelini. Because when you look at the Bible and see how Jesus was teaching, Sizobuka ke indlela ke uJesu wayefundisa ngayo. We can learn a lot from him, and we would understand that there's a way of teaching. I think he was teaching us something. Kunendlela wayefundisa ngayo, singathi masibuka singafunda lukhulu, bekanendlela phecelezi awayefundisa ngayo. For example, you know that there's 10 commandments in the Old Testament. Uyazi ukuthi kukhona ke imithetho elishumi ke ku-Old Testament. And that 10 commandment is giving these examples of how to keep God's law. Le mthetho elishumi ke iphana ke ngiyibonakaliso noma ke ngama example ukuthi singagcina kanjani umthetho kaNkulunkulu. And then Jesus will come and say, "Love God, love your neighbor as yourself." Just to summarize this whole thing. UJesu wayethi make kufinqa lokho, wayethi thanda uNkulunkulu, uthande umakhelwane wakho njengoba uzithanda wena. So it looks like Jesus is gravitating to this idea that we need to look at the principle behind. uKristu ke bekebuka ngale ndlela ukuthi ngathi kumele sibuke umthetho khona ngasemuva. Yeah, so again, Jesus will say there's a lot to say, but it's just that we are not ready, but the Holy Spirit will come and teach us these things. uJesu bephinde futhi egcwalise ethi kuningi enganifundisa kona kodwa anikakulungeli, uMoya oNgcwele mawufika uzonifundisa konke lokho. So taking this example that was given by Futi, that there is a way Paul would say things of which we are no longer following those things today. Masilandela ke isibonelo sika futhi bekaveza ukuthi uPaul wafundisa ngendlela ethize owukuthi asalandeli lezo imfundiso ngaleyo ndlela. So you will find that even though the nominal church, these other churches, even though they are not understanding what they are doing, but many people, you will see that they are not really following what Paul is saying. Noma ngiyobona ukuthi nalabo abanye bahambisana nobuKristu abangaphandle kodwa abamlandeli phecelezi uPaul kuloko akushoyo. So what I want to say is this methodology we are using, it's helping us to be consistent. Indlela esifunda ngayo iyasisiza ke ukuthi ke siqikelele endleleni esihamba ngayo. Because the churches, people could see there's something that needed to be changed in the Bible. I mean, it's the other things that they are not making sense today. Abantu kahle kahle bayabona ukuthi kunezinto ekumele zishintshe eBhayibhelini noma izinto ezingawenzi umqondo namhlanje. Yeah, but they don't have a way of explaining these things. So that's how methodology, I think, is helping us today. Kodwa ngeshwa abanayo indlela yokuthi bakwazi ukuchaza lokho, thina sesizwa indlela esifunda ngayo namhlanje. Yeah, it's I'm saying today nobody believes that a woman has to keep quiet in the church. If he wants to ask something, he has to ask her husband at home. Akekho namhlanje umuntu ocabanga ukuthi owesifazane kumele athule ebandleni makafuna ukubuza okuthize. Makahamba ayobuza umyeni wakhe ekhaya. Yeah, so what I'm trying to say, yeah, we as a people, we see that we needed this development or this progression, but it's just that we didn't know how to do it and or how to explain it. Ah, thina engizama ukusho ukuthi singabantu kakhulukazi besikubona lokhu kuyikhona kodwa besingakwazi ukuthi sikuchaze kanjani, so besidinga indlela ezosisiza ukuthi sikwazi ukuchaza kwenze umqondo. So this methodology, I see it as it's coming now to come and closing that gap. Indlela yokufunda lesinayo ifika ke ivala ke lesikhala besikhona. Yeah, looking at the principle that these example were teaching, I think this is why what it's helping us now to understand better the even this the word of the Lord and what God wanted to teach us. Lokhu kusisiza ke ukuthi sizwisise umthetho oza ngasemva kwalezi zinto ezikhulunywayo kanye nanokuthi sikwazi ukuzwisisa kangcono izwi likaNkulunkulu. Thank you. Siyabonga. Thank you. Thank you. Thank you so much. Anybody else? Yes. Ukhona. Yeah, on daily basis, I always appreciate the methodology that God has introduced to us as a movement. Ngiye njalo ngijabulele ke indlela yokufundisa uNkulunkulu ayilethile kuthina kakhulukazi siyi-movement. When Obakeng was quoting the story of Lot's wife, U-Obakeng ngenkathi ekhuluma ke ngesifundo ke senkosikazi kaLot, these memories, these what such references bring those bad memories that we experience in the nominal church. Mawubuka lezi zinto ke ziletha ke ithombe ezimbi noma inkumbulo ezimbi esizikhumbula ke enkonzweni le enkulu. I remember that that sermon was a popular sermon. Now, today I've learned where it came from. Bekuyintshumayelo enkulu lena kodwa namhlanje ngiyazwisisa ukuthi isukaphi. So when we get into these women's ministries gatherings, Siza ke kule inhlangano zabesifazane, that's where we used to be hammered as women. Yila besishawa khona njengabesifazane. We'll be told that the messy situations that our homes are going through is because of us women. Ukuthi ububi bekhaya obuba khona kungenxa yomuntu wesifazane. Lot's wife Nkosikazi kaLot and Jacob's mom. Noma kaJacob. So those are the sermons that used to make us as like we are just good for nothings. Lezo intshumayelo bezenza singabesifazane sibuye ngathi asilutho. And now when you're looking back, you can see that systematically the office was behind this. Mawusubukisisa uyabona ukuthi i-ofisi belikuseka lokho. Yeah, because even the church members, like the men, were so interested in us going there. Ngoba ke nasebandleni bowubona ukuthi ke abesilisa bebethanda ukuthi siye lapho. Yeah, because we were the troublemakers in our homes. The elder that I was referring to even said when Paul was quoted to have said women must keep quiet. Ke makuchazwa ke abadala bebasho ke bathi uPaul ushilo ukuthi abesifazane mabathule. Yeah, I'm referring to the elder that I used to be a partner with. Ngiveza ke umdala lona ebengisebenzisana naye. He even said Paul foresee it long ago that women are troublesome. That's why he said they must keep quiet in church. Waze wathi ke uPaul ubone kudala ukuthi abesifazane bayinkinga yingakho ke wayethi mabathule ebandleni. I don't know whether Lucky remembers that. I remember it very well. It was like presenting it. He said, no, that's why Paul said they must keep it first. He saw it long time ago that they are the problem in church. Angazi noma uLucky uyakukhumbula kodwa-ke umdala washo wathi uPaul kudala akubona lokhu ukuthi abesifazane bayinkinga yingakho athi mabathule enkonzweni. From the point of view of, from the equity point of view, Mase sibuka ke ngokulingana, yeah, not that men are less important, hhayi ukuthi ababalulekanga abesilisa, but God has shown us the how valuable a woman is, the one who has been looked down, who has been tramped down upon. uNkulunkulu ukwazile ukubonisa ke ukuthi owesifazane ubaluleke kanjani lona ke owayebukelwa phansi ngendlela ke ecwaswayo. Kids and LGBTQIA people equally so. Kanye nabantu bobulili obuhlukahlukene. Then as Paul again quotes that, I think it's Paul in Galatians 5 verse 1, that stand firm then in the liberty that Christ has granted. Uthi qina ke kule nkululeko uKristu aphene ngayo. So that you cannot be held back by the yoke of slavery. I'm just paraphrasing the verse. Ngiyalithinta nje ivesi ngingalibeki ngamagama walaphelele kodwa ke uze uthi ke ungabanjwa ke ubugqila ke obukhona. Yeah, so in closing my remark, I would like to say we really need to stand firm in this liberty. It's been paid such a high price for. Kubalulekile ke ukuthi sikubuke lokhu kodwa ngoba kube nenani noma ixabiso eliphezulu elelabhadalwa ukuze sikhululeke. Especially women. Kakhulukazi abantu besifazane. Thank you. Siyabonga. Thank you, everyone. I think we have to close now for children's lessons. To start. Siyabonga. Ngicabanga ukuthi kuzomele sivale kuze kuzokwazi ukulandela isifundo sabantwana. But we will continue with the lesson and be able to trace it back and try and simplify it now. Sizoqhubeka nesifundo sikwazi ukuthi silandelise size sifinyelele la sifika khona. So without any waste of time, we will close with in prayer. Ngaphandle kokumosha isikhathi sizovala ngomthandazo. We are praying. Siyathandaza. Our precious God, thank you so much for loving and caring for us. Thank you, Lord, that you alone are God. You alone have seen it fit for us to exist. And despite all the challenges of life, despite all the views and the understandings we have had that were not in line, you have managed to slowly, but in a very special way, bring us to a point where we look at you, we see how good and how true you are and how faithful you are. We pray that, Lord, may our faith increase to be as large as our body. May, Lord, may we hold on with all that which we are to this cause that which you have laid down. And Lord, may you continue to carry us through and to guide us through this wicked world below us. And Lord, may we look up and constantly look up to you as commotion and the winds and the strife are going on. May our faith, our trust be wholly on you and your word. We surrender all and give all, asking that please may you continue to refresh and rejuvenate us in this faith. We ask all this in Jesus' name. Amen. Twin, over to you. Thank you, everyone.